Angibingelele kumkanya ukuthi TV ngibingelelwa ukhangelano kaMhlongo enkandla eqhudini ishoba lenyathi usezakhele udumo ngegama lika DSD khona igama elisha lapha laloqoko bathi luphi asijabulele uyidlulela angibonge ithuba abantu umkhanya kude TV ngibonge ithuba elikhulu igama lami uThokozani uMasokandlana ngumphesheya abanye bathi ngusomnandi ngusomlekela ngusomdelicious ngicela uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV bafowethu angeke ukholwe okushiwo igcokamelisha lapha einkundleni zokuxhumana ubhale kanjena ke lapha uthe into engayenza nje mina kule team yamadombolo nje njengenkosi yabo ngingafike ngithathe ujersey number 10 ngilinikeze uNto encane ngoba vele nguyena istar bese ngibeka intibane noduma kahle epalini bavimbe beyinqumi bese ngithatha unjoko ngimgunde impungculo bese ngikhipha uchatho ngaphandle luyohawuza uma kukhona ogejana bese ngibeka umgube ngaphandle abe yibhonkolo nje eliphika amagoli nama offside lize lifune ukulo. Ngiyafisa ukwazi uvo lakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngale scheme seyigcokamelisha wengane zakwethu. Ake sidibane lapha kwi comment section ngezivuvo lwakho. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile. Subscribe cimzele nebell ukuze uzothola ama notification njalo mas poster ivideo entsha. Sewushaya kwelakithi ngiyongena sengijujile kude kwelakithi ngiyongena sengijujile